Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandlu yakubingelela ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. Siqhubeka nenkonzo yethu ke uMathewu chapter 5 uverse 9 sikuverse 9 sehlale kakhulu olimeni uverse 8 kanti sesikuverse 9. Kufundeka kanjena ke, banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Angiphinde, banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Uma ufuna ukuba unyana kaThixo iba umxolisi, iba umlamuli, ngoba babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Sikhulumile ke kakhulu kulezi insuku ngendaba yokulamula. Ngikhumbuze nje, sithe ukulamula ukuyekisa abalwayo ukulwa. Number 2, ukulamula ukwenza abalwayo bathelelana amanzi. Number 3, ukwenza abalwayo baxolelane bathethelelane. Number 4, kakhulu ukwenza kube nokuthula phakathi kwabantu abangezwani. Ukulamula ke lokho. Sizobuka ke siqhume siqale kwiZaga 14 verse 30 othi inhliziyo ezolileyo ingukuphila kwenyama. Inhliziyo ezolileyo yini engcono? Zithi iZaga 17 verse 1, umthamo omileyo, dry crust, kanye nokuthula ungcono kunendlu engcwele okuhlatshiweyo kanye nokuxabana. Indlu egcwele okuhlatshiweyo kunye nokuxabana. So umthamo omileyo kanye nokuthula kungcono kunendlu egcwele okuhlatshiweyo kanye nokuxabana. Kusiza ngani ukuba nokudla kodwa ubuxabene? Kusiza ngani? Lithi-ke lelizwi ungcono umthamo omileyo, dry crust, kanye nokuthula. Kungcono kakhulu lokho. Masiqhubeka-ke, lithi babusisiwe abalamulayo ngokuba bakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Kukhulunywa ngabanjani? Abalamulayo. Lisiholela kulelizwi vele eyilona elube umgogodla isikhathi eside nesisakhuluma ngalo masikhuluma ngobungcwele. AmaHebheru 12 verse 14, zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa, ongenakho ngeke ayibone inkosi. Zamelana ukuthula nokungcweliswa. Yini osuke wayenza ukuze ube ngcwele? Usiyekile isono? Usicebile isono? Umcebile uSathane? Ukuze ube ngcwele, mcebe uSathane. Ukuze ube ngcwele, mdalule uSathane, ungomfukameli, ngoba kuzokusiza lokho kakhulu endleleni yakho yobungcwele. Ngoba babusisiwe abalamulayo ngokuba bakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abenza leli vesi bafakazela ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, abantwana bakababa wabo osezulwini. Uma wenzani leli vesi uverse 9, babusisiwe abalamulayo. Ngeke ube umntwana kaNkulunkulu ungalamuli. Ngeke ube umntwana kaNkulunkulu ungazamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa, ngoba phela ngeke uyibone le nkosi othi uyayikhonza. Masibheke uMathewu chapter 5 verse 44, 45 and 48. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Bayakhulekelwa bafowethu abazingelwayo. Usewabakhulekela nje wena.
uthi thandani izitha zenu nibazise abaniqalekisayo. Uyazithanda yini izitha zakho? Uyabazisa yini abakuqalekisayo na? Waphela abakuqalekisa nje kusho ukuthi bakhonza uSathane. Zithanda isitha sakho, ubusise bonke abakuqalekisayo. Kuyokusiza ukuthi ubabusise. Nibaphathe kahle abanizondayo. Kufanele umuntu okuzondayo umphathe kahle. Umuntu onegqubu nawe umphathe kahle. Nibakhulekela abanizingelayo. Wakhuleka uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Udinga ukukhulekelwa umuntu okuzondayo, umcelela uxolo ngoba akayazi into ayenzayo. Kuyokusiza ngendlela emangalisayo lokho. Kosuka igqubu kuwe. Sithande isitha sakho. Umbusise okuqalekisayo. Umphathe kahle okuzondayo. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna into esingayilindele ukuze asuse esikulindele. uNkulunkulu ufuna ongakulindele ukuze ususe okulindele. Ukuze nibe ngabantwana bakayihlo sezulwini ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo. uNkulunkulu wethu loyo. Imvula yakhe uyinisa phezu kwabantu abalungile. Abayinise futhi naphezu kwabantu abangalungile. Akakhethi ibala uNkulunkulu. Athi uvesi 8, ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Ayikho negotiation la. Sivumela ukuphelela njengoba uNkulunkulu Baba ephelele. Uthe mayisidala noma esibumba uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu babuse. Ngifuna ukuzwa ukuthi uyabusa yini wena. Uma ungabusi kusho ukuthi awuyena umfanekiso wakhe. Angisakhulumi nge-facial expression, ubuso. Sengikhuluma nje ngokuthi uNkulunkulu ufuna siphelele. uNkulunkulu ufuna senze intando yakhe. Uthi-ke ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. uNkulunkulu makasize siphelele. uNkulunkulu asipha amandla sibhekane nezimo ezisihaqileyo. Ngoba uma yena esebhekene nazo kuye kuqhuma enhlamvana ezinye zifekele. Mina ngikhuluma ngomdali wezulu nomhlaba, uthi mayibheka umhlaba uzamazame. Uyazamazama umhlaba mayibheka, sithini? Sithi earthquake. Abheka intaba bese yashunqa. Sikhonza uNkulunkulu ongumlilo oqothulayo. Ungumlilo oqothulayo. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza abangcwele sihlale kuyena singasuki. Noma izimo zisivukela, umoya wombuso uvuka, kodwa ungayishiya indawo yakho. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uyakucabangela. uNkulunkulu esimkhonzayo uyakuthanda. Izenzo zakho kuye ziyamjabulisa. Ngakho-ke simele ukuthi sihlale simjabulisa, simthokozisa. Ngoba unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Uphethe yonke into. Lo uNkulunkulu wethu uthi-ke masithande izitha zethu. Uyasithanda isitha sakho? Lo muntu okuhlukumeza kangaka uyamthanda yini? Mthande. Umbusise okuqalekisayo. Uma nje ekuqalekisa umuntu, thana Nkosi imbusise. Uma ke nendlela akangenza ngayo kodwa nje khona wena mbusise. Nibaphathe kahle abanizondayo. Nibakhulekele abanizingelayo. uNkulunkulu ufuna sibakhulekele bonke labantu abazingelayo, sibakhulekele, sibanxusele.
Hhayi ngoba ezobathethelela, kodwa ngoba ezokwenza kuwe kusuke igqubu. Uma-ke wenza la mazwi uzophelela njengokuba uNkulunkulu Baba esezulwini ephelele. Uma nje wena wenza la mavesi kuzokwenza lokhu ufike kwi-perfection, uphelele, ube yilento uNkulunkulu akayifunayo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ositshela amaqiniso engalifihli engagodli lutho. Uma-ke wenza la mazwi uzophelela njengokuba uBaba osezulwini enjani, ephelele. Nawe-ke uzophelela. uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu ufuna simthande, kodwa yena wasithanda kuqala. Ufuna nje ukuthi thina simthande. Babusisiwe abalamulayo ukuba bathiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Ake sisho kanye futhi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mawulisho leli gama tatazela amadimoni ayasha. Sithi thina nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngakho-ke uma wenza la mavesi uzophelela njengokuba uBaba ezulwini ephelele. Ukuphelela kuzala ukuthula. Ukuphelela nje kuzala ukuthula. Ungabi nenhliziyo exokozelayo. Baze bethina emngcwabeni wakho, yazi ubani ube-right, abeyibhedela nje. Igama lokuthi uyazibhedela alisafani negama esimkhonza ngalo. UNkulunkulu ongunaphakade. UNkulunkulu odale konke sikubonayo. Ngakho ukuphelela kuzala ukuthula. Jakobe chapter 3 verse 18. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Isithelo sokulunga leso esihlwanyelwa ngokuthula. Isithelo sokulunga, ubulungiswa, sihlanyelwa ngokuthula. Thula ulindele uNkulunkulu. Thula phambi kobuso bakhe. Yena uzokwenzela izinto ezinkulu. Uzokwenzela yena opha engajakadi. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Asihlwanyelwa noma ubani. Sihlanyelwa yilabo abenza ukuthula. Umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Impumelelo yokulunga ibe ngokulondeka kuze kube phakade. uNkulunkulu umsebenzi wakhe ukuba abone ukuthi wena ulungile. Ukuthi yena abone ukuthi ukuthula unakho. Kakhulu of course masuyivumela izono zakho. Ziyavunywa uhlukane nazo. Umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Impumelelo yokulunga ibe ngokulondeka kuze kube phakade. Ulondeke nje. Yazi ukuthi ulondeke kuze kube phakade. Ulondwa yini na? Umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Yasimangalisa uNkulunkulu wethu. Uyakuthanda ngale ndlela engaqhazeki. Uyakuthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu ufuna simkhonze ngobungcwele. Uma ucula ekhwayeni umbuzo wami uthi ungcwele yini? Uyodumisa uNkulunkulu ungekho ngcwele? Ungcwele yini? Ngoba kufanele simdumise singcwele. Simdumise ethokoza yena. Ngakho-ke uNkulunkulu ukulindele ukuthi ukhulume naye kaningi ngosuku, uthandaze uguqe. uNkulunkulu ukulindele ngazo zonke indlela zakho. Okwakho nje wena hamba indlela zakhe kuzolunga konke okunye, uzokuthola ubulungiswa. Umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Impumelelo yokulunga ibe ngokulondeka kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Uphile lapha ekhaya.
ube nempelasonto enhle ejabulisayo, nesibusiso seNkosi sihlale phezu kwakho. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngithandaze simbonge uNkulunkulu wethu ngothando akasithanda ngalo, simdumise ngazo zonke indlela esingamdumisa ngazo. Uyazazi angizuzibala, dumisa uNkulunkulu uzobona izinto zenzeka eduze kwakho. Ake siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga inkonzo, siyabonga izwi. Busisa kube yilona loyo olalele, ubusise Nkosi, ngiyacela ngiyakhuleka, bonakalisa amandla akho. Iba nathi-ke Nkosi sisaqhubeka, iba nathi uNkulunkulu wethu, kukhona konke sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, akekho njengaye, akekho ofana naye. Niphile lapha emakhaya, nizigcine nizilonde ngobusuku lweNkosi uJesu luza njengesela. Masingasabonani kuleli, sibonane kwelizayo. uJesu Kristu inkosi.